Jesu Kristu. Ngiyabingelela bangcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela kwelikhulu igama. Eliphezu kwamagama wonke. Likhulu legama. Ngiyabingelela bangcwele. Thank you, Lord. Sithuma bazali bingelela baba nomama. Amen. Pastor, please, umama, please. Egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Bingelela apostoli bamba kunye nobaba. Apostoli Mthetho, apostoli ubaba uKhuzwayo. Apostoli Gumede, ubaba uMfundisi, ubaba uDube. Amen. Bonke abafundisi basekhaya ngiyabingelela. Abafundisi bakule ndawo yangakithi eMalangeni ngiyabingelela. Amen. Abavangeli, abashumeli, abazalwane bonke ngokuhlukana kwamahlelo. Amen. Abazalwane bebandla lakithi International Revival Ministries ngiyabingelela. Sizwe lenkosi uNkulunkulu uJesu Kristu wathi mesevukile kwawabamba inkonzo eziprova njengabapostoli ukuthi uyaphila. Nathi Simbone uNkulunkulu ephila nje usiprovile ngabapostoli bakhe. Sesiyasho ukuthi iyaphila le nto siyibone ngabo abapostoli. Hallelujah. Sese mhlawumbe ngabe asindiswa sibona abapostoli uNkulunkulu eyiprova ngabo.